Hey, yazi izolo ngicuphe iwashi ukuthi lingivuse ngo-3:30. Khona ngizovuka ngilungiselela ukuya emsebenzini. Lavele la ngivusa ngo-3:30 ekuseni. Sengilokho ngiqwashileke manje. Hey, ngizoyizela namhlanje emsebenzini ebusuku. Well, mhlambe bekuyi-blessing in the sky. Maxwell, ngathini kwana ngokukhuluma isingisi ekuseni ingqondo isanqumela? It's blessing in disguise, not in the sky. Oh, blessing in the skies. Hayi in the sky. Ikai eyiningi. Hayi esodwa. Wathi wenzani ngone? Ngane zakwethu, manje kuzodlala i-Omnibus kaDisemba. Okusho ukuthi wonke ama-episode kaDisemba azodlala manje ndawonye, but ekuqaleni kuzoba nama-scenes amasha. Hayi, uyishayile. Oh, my dog. Ngese mfethu, ngisuye sigagoba sakufonyozisiso, kanti umdzidzi hayi. Yes, sis. Yazi mfethu bengikhamisile mfethu. Ngese. But mhlambe ke it's a blessing in the sky. Uthini mahewu? Hey. Iyaqala manje iyaqala lento lama episode wonke kaDisemba. Hayibo, Maxwell. Kwenza njani bhuti? Makhuzwayo. Imini watshela uThuru ukuthi idlamini imali uyibeka kuwena. Nakhona ngangathi mina akubamba inkunzi. Ngangithi ngicoma ubuqotho bukadlamini. Ungitshelile ubaba izolo. Utsheleni nokuthi ngithumele ngabantu bangibona. Na akashongo. No urongi ke menze njalo. Hlala phansi, awufuna amanzi? Ijuice nga right. Oh. Okay. Nesenku. Oh. Mhlambe namaqanda. Okay, awuvela usalusenza kube breakfast njengalamathambo amaba breakit. Lachitheka ihe onyakeni omusha lichitheka ngoPockets Broker. Today I'll show you how Pockets Broker turns trading into an exciting experience. Uqala lento kulula. Just register and don't forget to use my promo code MDM2026 to get bonuses and start with extra benefits. Ifeature engiyithandayo la ile yama tournaments. Ungajoyina eya for free or paid and bese uqhudelana nama traders from around the world. Iplan is simple and the best trading results within a limited time. Bese wina real prizes and ungaqala ngale yamahala cause lapho akunama risks. Oh, nakho kunye. Pockets Broker also adds gamification to trading. If you trader and uhlala active isikhathi eside uthola ama-gems. These gems can be used for bonuses, cashback, risk-free trades, upgrades, or even sold. It feels like progress, not pressure. You can fully customize your charts, indicators, and workspace to match your style. And there's an active community of traders where traders share tips, experiences, and giveaways. Buka la ihe ulichitheka ngetrade. Yes! So, if you want trading that's competitive, rewarding, and fun, follow the link in the description. Register now and don't forget to use my promo code MDM2026 to unlock bonuses and tournaments.
Dlamini, uThurumi wagcina ungamtholanga. Hayi. Wabaleka. Kodwa ke impahla zakhe zisakhona lapha kaNdwana. Mina into engijabulisayo nje ukuthi uMakhuzwayo uyalula. And akaza athi ufuna umphela. Hayi. uMakhuzwayo Mahewu akayena umuntu onodlame nothanda udlame. Cha. Yeah, but uthandana nawe Dlamini ngoba wena uyena umuntu odlame. And I'm sure deep down uyafisa ngabe usuwamthola lo yamlisa wamfundisa isifundo. Akuchitheka ibhasi endaweni. Esho madoda. Hayi. Engathi sekuchitheka yonke irubbish manje. Yini ibugs? Lichithwa yini? Imini rubbish Mahewu. Cha. Yilo mqhele wembuzo ufaka ekhanda. Webucks. Wazi ubona into zeni ngathi zimnyama nje ayilunga. Ile mqhele nifake emakhanda yakhiwe ngezikhumba zeimbuzi eningazazi ivelaphi. Dlamini ngawuthenga eDalton mina lo mqhele. Ya, wawuthenge eDalton. Isikhumba sembuzisweni uyasazi asivelephi. Mhlambe nje umuntu wayekhiphela amabhadi ikhwakhwalala wahlaba imbuzi. Umuntu wakho seDalton wathi isikhumba wakhela wena umqhele. Wathatha amabhadi wena ekhanda. Uhlekano nasangoma esingathwasanga. Hayibo, waqhumela mina ngedwa noDlamini uyahleka naye. Awusho, uyosahapha. Ngoba phela siyakwazi mase ufake lo mqhele wakho wembuzi usuhamba uphephezela kanje usukuyosaha. Hlatshwe phi? Ngangijwayele kabi. Sinjani wena? Hayi Dlamini ngithi ngala ngakamjwaha. Mawudlula nje ngakhona umuzi wesithathu kadladla kuhlatshwe khona. Bamba wona Mahewu. Awucabanga ukuhamba? Ubaba ngizomtshela ukuthi ubufikile. Sekuzoshaya ikhathi zelunch. I'm sure uzobuya Zola. Uzobuya azodle bese ngiyamtshela ayikwena. Yazi sengihlale kwazi washaya ilunch. Angisale sengidla before ngihambe. Oh. Okay. Hello. Mfowethu ngiphuma khona lapha. Bangitshela ukuthi umcimbi uhlehlile. Wake wezwaphi kuthi umcimbi uyahlehla? Wake wezwaphi kuthi umcimbi uyahlehla? Cha, mina mfowethu into engicika kakhulu ukuthi basende ama-invitation letter besitshela ukuthi kunomcimbi. Kwiqiqi manje umcimbi awusekho, abasayisende nganike incwadi eyisho ukuthi umcimbi uhlehlile. Mina sengivala isitolo sami for nothing. Aha. Manje ayikho enye indawo wena mfowethu oyaziyo ekuhlatshiwe kuyona? Oh, awuthi ngizame khona. Hey. Ubucks akazimisele ukudla kwakhe namhlanje. Njekawe nje. Ngisayophaka. Hey man. Ungwenya wagcina enikezile incwadi ejengisa ukuthi leya site andayisela yona sekuyini manje? No, wasusayi-applyelile and kuzothatha isikhathi ukuthi sifike. Ah. Okay. Hello. Bathi umcimbi ubuyizolo lapha yana. Uma ngithi ngicela banginike isigqoko, bathi ngizothola kanjani isigqoko ngibe akhe ngafikanga emcimbini izolo. Hey, bayizinja kabi labantu. Hey, ilambe ngempela inkomane ihamba iharansa imicimbi left right and center. Hey, sakhuluma ngokulamba. Hey nami ngazizwa ngathi ngilambile manje. Kulungile, asihlukane. Ngisayodla. Hayi Dlamini, asikho isidingo sokuthi sihlukane. Singahamba nje siyodla ndawonye.
Siyodla baba. Kwakho? Mawufuna ukudla uphutsi nerama asami. Hayi. Hayi asabe siyodla baba. Ngiyazi uDlamini imali uyibeka kuwena. Angifuna kulimaza umuntu. Nezimali yihamba simple. Ngiyasaba sisi. Shut up wena. Mama. Wenze njani? Ngiyaphupha. Uthurume ngidubula. Hawu. Selibuyile leli phupho? Alikaze lihambe. Seloke ngadutshulwa nje ngiyaphupha kodwa kuyaqala ukuthi kuze kufike la ngidubula khona. Hawu. Hey. Nese mama. Uyafuna amanzi? Ngiyawacela baba. Okay. Awu Dlamini. Uthi angemshaye. Awusho ukuthi ngimshaye kangakanani kodwa. Kodwa nawe ke noma sekuthiwa kunjalo. Usungamshaye ngazi ukuthi ushaye iphara eliqaqele iroof lamba lo ekala escrapyard. Iroof yakhe. Enyaphi iroof lo enganamoya. Uyabona ke Dlamini? Ngibamba ngizomphinda. Ey awume wena mama. Mana man. Manje umlisa lo uThurum wathi uhlala ke nendawo kwena. Dlamini ngizowazela mina. Dlamini mfethu seningishayile for ukutshela uThurum ukuthi imali uyibeka kuMakhuzwayo. Yini senifuna kumina kanti? Awufanga Maxwell. Sangakuphinda. Angimazi hlala lapha kodwa uthi wangalako Chesterville besixoxa. Ubhula ngamalini sikunikeze usibhulela. Kanti inkinga yakhe ke iphona. Awu ngiyadlala. Amaphilisi. Wena uzohlala la no Maxwell. Umgadi mekhona into ayidingayo umsisi. Ulinde nemoto yamanzi mayifika umkhelela amanzi. Awu hayi ngeke Dlamini. Asilwe ke bhuti. Okay bhuti ngizowakha manje. Wena uma wakuthinta lo ungifonele. Wena hlala vaterkaniyeza manje. Yazi ngiyalunywa la. Kuphi? La. Hawu no naku uyobe wazi ukuthinta. We, Oh mana. Kunjani? Usu right? yeah. Yazi lesandla siphulile isona ngisuka ngasizini. Uyabona wena mfana wami. Mangaphinda ngithola enye ithuba lokusakaza. Ngiyafunga nasi. Ngeke ngigabaza. Ngiyokubhonya. Ha, James. Ya boss. Hayi, usofikile uDecember. Umuntu usezonyamalala iweekend yonke azabuya ngoMonday ekhaya. Boss. Noma yamalala wena weekend yonke. Akho umuntu uzokwazi ukuthi awulalanga endlini. Boss uhlala wedwa. Hayi, bengisho lo James. And boss abantu abahamba ama weekend bangabuye ekhaya basobe udla imali yabo. Wena uyobe udlala. Boss awukwazi ukuhamba iweekend yonke unyamalale ubuye usaha. Ungayenzi leyo nto boss. Ungabe umthwalo wabantu lo December. Hawu James, bebe ngithi ngiyayidlalela la.
Hayi, okay, bye-bye Dlams. Uthini Bucks? Ngithe bye-bye Dlams. Uthi bye-bye kubani? Uthi bye-bye kumina? Uthemba ngibonga wabona ngumuntu ofanele kuthi bye-bye kuyena mina Bucks. Bucks ungijwayeli kabi mina uyazi? Ngiyaxolisa Dlamini. Bye-bye kokunungana. Nangumuntu engihlanyela. Hey, mzala. Uyamthola lo muntu? Cha, kodwa igama lakhe lami impela ngiyalithola. Umdavu, leliyathula kumbe kuyifake. Okay, uhlalaphi lo muntu mzala? Hayi bengingathola ukuthi uhlalaphi mzala. And umzala umuntu ubonakala esifana nabantu abayingozi. So ungahlomeki. Oh. Ngoba mina ngiyahlomeka mzala. Awu, cha, ngisho njalo mzala. Kahle kahle mzala wena uyiphoyisa elinjani elithi igebengu ziyasabeka ziyingozi? Yindaba ungabe yiphoyisa lelo elifana nomkhwanazi uhamba ufune lo muntu umthola boshwe manje. Mzala uyazi kusebenza njalo. Musu ungithethisa mzala. Msiza wena lapho cha. Nqese mzala. Ngithatha amawala. Baba, nento yokuphuza. Mama ngathi ungaphathi into eyisindayo uzozithunuka. Hayi kanti baba khulileke. Sekuyaphola. Libukeke ngathi sizoshisa ke namhlanje baba. Baba. Udliwa yini? Please, cela ungangitshela ukuthi udliwe lento eyenzeka izolo ebusuku. Makhuzwayo. Ngindoda mina. Ungaphinde uthi ngiyadliwa khona into ezimidlalo. UDlamini udliwa yini mina? Kuyahambiselana uyazi. Uthini wena? Uthini njalo wena? Woza la wena. Woza la. Shisa kakhulu leli tiye yazi. Oh. Lilinde phela lizeliphola. Inkinga ngilomele manje. Ngenze njalo phuma kusuka ngalokho. Ngiliphephethe. No. Mawuphephetha usukulithela ngamathe. Ngcono uqubule ushwibe uround nala kambalo bese liyaphola. Uyakhumbula kushaya waphansi. Ngase ngisikaza ukukhahlela. Bengamele kusikaza wena. Bekumele ukubhonye khona usulele phansi kubhonye kabi. Hello Dlamini. Uthi amapentshisi ungiphethe kanjani? Amapentshisi. Vala umlomo nkathi uround ungajuzele etiyeni lami. Yeah. Nangu Dlamini ukukhuluma nawe. Dlamini, kanti ngizoyinala kuzokube nilesha madoda. Umapentshisi. Maxwell befuna ukubophisa. Ngathi angakuphi. Uzomnakekela. Mapentshisi mawuboshwa manje uzophuma ngeJanuary mfana. Hayi. Okay Dlamini ngizoqhubeka ngenze ngobusho. Yazi ushibe kakhulu seliyabanda. Okay ngizokwenza leli. Yo, Dlamini. Bengisuzongibulala ngenduku. Hayi. Bengingahuphi ngoba ngifuna ukushaya. Bengenzela ukusuka nje phambi kwamakhuzwana. Yo, hayi. Kodwa izigi zakho yazi bengithi ngikhushwa indlovu. Mayo. Kade amazwi akho. Ugcina kushanga impela. Okay. Nxese Dlamini. Hey, zimnandi le impahla zezangoma. Yazi la ngaphansi kushaya umoya nje. I'm sure ihewe elincane leyitshela ukuthi ngisebhishi. Mayo. Fusek Mayo. Okay. Nxese Dlamini sengithule. Kwenze njani Dlamini? Wanyumbana nje. Uthini njani Mayo mina? Hayi. Sengithule Dlamini.
Sengiyahamba. Hey, lo mzala. Hey, mzala, ubhuti kaThuru uyinkinga. Aw. Uyinkinga ndlelani? Mana ikhona indlela yokuthi ngithole iphone number yakhe ngikhulume naye. Hayi ngakuzongela mzala. Oh, okay, no ngabonga kakhulu mzala. Mzala ubhuti kaThuru umphathi wesiteshi samaphoyisa eMlazi. Oh, Mzala uqaphele man. okay. Ngikuthanda ngothando luyikethelo uyasho ngasikethela lwabaningi ngazibhedlela ngakukhomba ngathi sondela nawe wathi sondela nami ngathi sondela nawe wathi sondela kimi mama manje awusho uzolokhu uphindaphindana nosondela kuze kuphela ingoma ichorus le Mr. Wazikonke kumele ngithini mhlawumbe usacela ungibelethe khona ikhambe engifuna ukulikha ngala ezantsi emfuleni hoyi lichaze ikhambe ngihambe ngiyoleka lihlaza linamahlamvu Maxwell zonke izihlahla zelihlaza inamahlamvu ya fanele ulazi ukuze ulibone Hawu. Nagibelana nje madoda kokwenze njani? Hawu. Simabokoboko kanje isangoma. Hayi ngiyaqala ukubona isangoma esiwiki kanje. yazi lami angikaze ngimbone umuntu ecegwa ingubo ezodwa for 2 years Hayi. Phela thina Maxwell sithenga original bengubo masithenga. Inguka naboya. ingugana boya lezi impahla zakho ayigugi ngoba awuyiwashi iphara liqoka ingubo ezodwa unyaka wonke zingagugi ngoba liyiwashi Maxwell. Ubiza mina ngephara. Maxwell ubiza mina ngephara. Mapetshisi awehlisele nje ngiqedele. man ufuna ukushaya umuntu ngihamba naye indaba yakehana Hayi cha lotho bhuti. Wena uzosindela leli bodyguard lakho ngizokubamba. wehle Maxwell Number 1. Ya wena. Ubuthini? ubiza bala bodyguard wena Mapentshisi. Bengathi umehlisela ukuthi ngimshaye. ya ngimehlisele lokho mshaye sondela mshaye Ngeke ngisondele mapentshisi. Sengishawe kakhulu empilweni. And lesi smile sakho sinendoku behind. Kwenze njani mfana wami? Umoya wakho wamahliphihliphi nje. Ngiyindoda enjani ehlulwa ukunakekela umkayo. Ava umsebenzi wendoda kukuvikela unkosikazi. Manje ucabanga ukwenza njani ngalokho ngoba udlame ngeke lukusize kulokho. Angazi ngenze njani. Uyazi cabanga kahle mfana wami kodwa wazi ukuthi udlame aliyona impendulo. Man, yini lokuthi mfana wami la kumina? Khohlwa ilokho. Chama fast. Ulima kanjani? Chama man siyakushiya. Chama Dlamini siyakushiya. Uthini wena? Ulima kanjani? Hayi, bengithi ngiyakuvusa Dlamini. Hey manje uzichamelile?
Uyongazongidakela wena. Athi ngizwe phela. Uzweni? Hayi, lutho Dlamini, lutho. Eyokwenzani impahla Maxwell? Hayi le eyokuchatha. Oh, manje wena ucathela abantu Maxwell. Uyabona amapentshisi akusiwo wonke amakhambi okuchatha adalele lento eyicabangayo. Uyabona leli linjengensipho. Liyasiza eklineni ngaphakathi kanti liguduza nezinto eziblockile kuma intestine. Oh, okusho ukuthi uma uxakile ezintweni zemali ungasebenzisa le khambi ezinsipho, he? Hayi amapentshisi. Ngabe konke ekuhamba kahle mfowethu? Cha, sengisho kwezezimali nako phela senifuna ukuwasha ngamakhambi okuchatha. Maxwell, sisebenza endaweni eyodwa. Nawe uyazi ukuthi akuhambi kahle. Hayi. Maxwell, ngize kulimaze kanje unomtshelana uThurumu ukuthi uDlamini imali oyibeka kumakhuzwayo. Eish. Phela mina mfowethu ngangithi ngiyamxoxela ngangathi mina kahambe wombamba inkunzi. Mina ngangincoma ubuqotho bukaDlamini. Hawu. Kanti lesigebengu siyasesha sona. Buka nje mfethu umakhuzwayo wacishwa ngenxa yami. Maxwell. Akusiyinxa yakho inxa ubugebengu. Cha mfethu seku right lokho ngikhile manje noma singahamba. No, it's fine ngizoyitotobela. Hey, Maxwell, impi le ndawo le. Woza ngubelethe, uma sifika phezulu bese ngiyakubeka. Mzala, angazi nivumelane ngani nalowo bhuti kaThurumu, kodwa uqaphele mzala. Hayi. Ngiyakuzwa mzala. Ngizoqaphela. Ngiyabonga futhi mzala ngosizo lakho. Okay mzala kulungile. Hello. Oh, okay, ngiyambona. Naphila. Lalela mfowethu. Umkaho kahle kahle. Uyena ohamba isibhamu. Kwase kudonseka itrick ethiwa ngiphuca. La khona ubambelani inkunzi emzini wami. Ukuganga nje. Ncese mfowethu. Ibrother ethi ayikunela ezisinxephezela. Ubethena khona ke uzonginika kona. Hayibo mfowethu. Hawu. Hello. Yeah, usenginikile nomlesi into engidefanda kunika yona. Braz. Kanti ubuthi into ofenge ithola izimpama. Impela. Qoqa umthwalo yakho uhambe uyohlala eNanda manje. Braz. Sengixolisile nje samnika nemali. Manje mina ngithuthelana. Ufuna ukulandwa mina lapho Mdavu. Cha Braz. Ngizovuka ngithuthe ukusa kobonwa mina kusasa. Hamba. Awu, wena futhi usuyecwela ngoma ethe iyabheda. Angizange ngisho ukuthi iyabheda. Bengibuza ukuthi mina uzophinda usondela kuze kube yini. Vele uthe usungakwazi ukutobela, yehla Maxwell. No, lalela, ngine suggestion la. Uyabona nje mangasushaya usondela kabili bese ungena ngevesi. Awu, Maxwell,
ukuthi ushawe indoda yazi umculo akusho ukuthi umculo nawo usuyawazi. No lalela. Uzongena kanje sondela. Awusondela wangibuka wamamatheka. Ngachazeka inhliziyo yami yathatheka. Wethandeka. Hayi mapentshisi ungena apho uthandeka manje. Because uthandeka uyathandeka and kuyarhyme. Hayi singasebenzisa noma uthobeka nawe uyarhyme. Siqala nje ukuhlangana ngizobe sengimazi ngathi uthobekile mina. Good point. Kodwa azothandeka kujwayele kwabantu abadala. Wena ngiyakuzwa Maxwell, but still mina ngisafuna sifake uthandeke ngomeni. Hayi mapentshisi thobeka mapentshisi. Ya madoda. Abe yonke into sihamba kahle la. Hayi kuhamba kahle Dlamini. Hayi bekejodi ubuya sekembulele lo muntu cha. Hayi kanti kuyahlaleka naye. Hayi ungcono uma ukuthi niyaswana akukho uxabana. Hayi not really Dlamini. La kahle sinokungaboni ngasolinye. Kahle besihlanganisa ingoma la nomapentshisi. Manje sibanga igama esingalifaka engomeni phakathi kukaThobeka noThandeka. Oh. Hayi ke kulula uma kunjalo. Sebenzisana likaThandeka. Uma igama lakho uThandeka. Hayi Maxwell, kulungile asisebenze uThobeka. Angikho comfortable ngokucula komadla mina. Lenani igama likaMabhuti? Dlamini ungajabula mangingacula ngokujola noma wakho engomeni. Khiphani uMagli Rabishini. Ngikhipheni uMagli Rabishini. Dlamini ugcina umtholile uThurum. Ya. Ngiyamthola. Manje pho Dlamini semjezisa nini? Hayi kubuke ngazi ukuthi ngeke size sikwazi umjezisi. Dlamini mfowethu. Ngiyaxolisa Dlamini. Hayi khuleka Maxwell. Bengalona iphutha lakho 100% lento. Dlamini, why singesikwazi ukumjezisa uThurum? Hey, mapentshisi. Abantu ahlangene nabo lo mfana bayingozi kakhulu. Kodwa ke uxolisile wathembisa ukuthi uzohamba la endaweni base benginika lokhu ezisingaphezela. Ivela phi le mali baba? Imali le yesinxephezelo sokuthi wadubleka mama. Ivela kuThurum le mali baba? Hayi. Ivela kubhuti wakhe. Anikhuleka mama. Sinobhuti wakhe sivumelene ukuthi uThurum uyathutha la endaweni. Ngakho ke angeke uphinde umbone. Ngiyabonga baba. Ngibonga nje nokuthi lento uyilungise yonke lento ngaphandle kokuthi ukhiphe igazi baba. Hayi sithembeke nokuthi umama usezokwazi nanokulala ebusuku. Kanjani nje kodwa umuntu esane stress zokuthenga izinto zika Christmas nezimali nazo ziyashoda. Kanti umama ngayisebenzisa yonke le mali ukucover zonke lezo zinto ezishodayo. Ngiyabonga baba. We bhadat. Aw, uyawulama umlenze. Hayi, ngcono. Hayi, kumnandi kuba umuntu omdala man. Mahe. Dlamini. Wenze njani buti?
Dlamini, akukho lekubhalwe khona ukuthi akuhlalwa phezulu kwekhabethe and akukho lekubhalwe khona ukuthi i-microwave ayihlali kusofa. Mahewu, iskip asibhaliwe ukuthi sifakwa ngenhla kuphela. Kodwa awukazi usifake ngezansi njengebhlukwe. Dlamini, ngibukisise kahle. Hawu, Mahewu iskip asifunani Mahewu uphi u-M? Ngome khona u-M awuyenzi yonke lemsangano. Semsebenzini. Yazi ukuthi Dlamini izolo bekumele abuye ezendlini, but usethi kumele uzobuya next week. Hayi, shuthi ubanjwe amabhizi kaDisemba. Shuthi impela. Ngiyazi Dlamini njalo mangumfonela akasafuni ukubamba amakhulu ami. Usethi asikhulume via text. Okay, shuthi kubhizi. Yeah, kubhizi. Lalela. Awuphuthume uyoshintsha ufake ibhlukwe man. Ungiphela sengikulanda imali esitokfela. Mayo. Wathenge ibhluma khe kamnandi kangaka. Wathenge umlisa wamakhekhe mina. Hayi, amnandi ngenye indlela lawo. Wafana nengangawathesta before. Dlamini, uhlobo olusha leli lamakhekhe uwabiza nge-Wendy's cake. Ngicela ukuthi i-recipe kama wakhe. Khulumani nabajebhula abakhulu abafika ngokuzojebhula nashiya abantu bejebhukile. Khulumani nabo mgadagada. Hey, Nkosiyami. Igama ubhuti ubani? Kanti la emakhosini yini esingamsiza ngayo? Usize ngilidinga kuhlangene namakhosi. Kodwa igama uDon. Lotion man. No, hayi ngikubiza ngo-lotion man ngoba iDon iyi-lotion. Ncese bhuti, ngigobe sakumfonyoza isisu kanti nezinqa ngigqumekile phansi. Uthi ngizosizakala kodwa mangithi ngingena nje ngibingelelwa ngomsuzo. Zisuka nje. Hawu, bhuti ngithe Ncese. Yini mhlawumbe ubhuti Don angajabulela ukusizakala ngayo? Awufuni mhlawumbe ukuqala etoilet bese uyabuya uhlale phansi sixoxe. No hayi. Right. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe kube yimini ohlala embedeni ngoba athi ngiqotheme kakhulu. Yabo? Ubhuti Don yini ebengamsizayo? Lo mhlaba esenakhe wona yonke lemjondolo le. Nudayisela ubani? Ubhontshisi. Yilo bhontshisi abathi ubhombom. Yazi kade ngangiyibuza ukuthi yindaba lo bhontshisi bethu ubhombom, but today I know. Awubuthi ngishayelani manje? Ngishayela i-nature. I-nature phela lo ngishayela yona. Uthi ngithe Ncese nje ngithe sorry. Ngithema ngithi ye toilet wathini? Ngisacela ungiphumelela kwami ngamanje ngathi unodlame. Dlamini, udlala isitokfela semali nabantu abahlala kude kunawe. Awusazi nje ukuthi bengakubalekela. Hawu. Hayi babale. Ngiyakwazi la bakhe khona. Kanti nasemakube emakhaya ngiyakwazi. Kanti futhi nabangazi ukuthi ngubani. Hey, kufuze ukuthi kumnandi ukusatshwa ne? Kunobuhle nobubi bakho. Yini embi Dlamini ngokusatshwa? Wena nje
Wena Mahewu, uyakwazi ukuthi uphuze udaka ube inhlabathi wambambela ngemizi. Mina ngikwazi ukwenza njalo ngoba fanele ngihlale ngigadile ukuthi akekho khona umuntu ozama ukungilimaza eyitheni lezi enginazo. Dlamini, kade siqedile ukuchama, sisamileni lana. Mala Mahewu, uyazi ngizizwa nginevuma, ngizizwa nginejoy Mahewu. Yazi Dlamini, ngizwa same thing. Yazi ngizizwa ngiyi-joyous celebration. Uyazi Mahewu ngathi ngingadansa. Hawu, asidanse mnganami. Mama. Mana Mahewu. Kwenzakalani? Isipika lesi sivuka. Ufuna ubhunqula ipika engceni sadansa sigangena ngathi asisile kanti kwenzakalani? Good questions Dlamini, but impendulo anginazo. Ngabe ngithi siyahlanya, but asikwazi ukuthi singahlanya sobabili umkanye. Mahewu, lawa makhekhe engiwadle lapha kwakho abe njani? Abe brown umbala. Angibuzi umbala Mahewu, ngibuza ukuthi akuwona namakhekhe ensangu lawo. Hawu, awuhlekani Dlamini? Wena uhlekani? Hawu, shebabhemu. Oh, hayi, ningathuki. Akuyona imani bag le ngiyiphethe la. Hayi Bucks, akekho ongasola leso sikhwama sakho sakawulu wethu ukuthi sikhwama seyimali. Hayi, kanti ngeke wazi Mahewu. Hayi, ngiyazi Bucks. Buka nje leso sikhwama sikhathele kanjani. Ngathi iphara liqeda kushawa umphakathi. Yabona Bucks, leso sikhwama sakho akuyona imani bag, i-poverty bag. Mahewu, bengizocela bhuti usondele uze la eduze kwami uzoyiphinda yonke leyo rubbish. Ewe Bucks, sabisha umuntu ngimnaye. Yini awungisabi bhuti weyamina? Hayi no, lutho Dlamini, ngiyaxolisa bhuti. Yazi kodwa Dlamini, uBucks ubengakushaya ngaseyimisele ngempela since ukule state sokusona. Ngeke. Mina uBucks ngeke anginqe noma ngithiwa silwa ngilele. Okay. Shaya la Dlamini. Dlamini, kwenze njani? Sithule. Umuntu sengaze akhohle ukwenza ivoice. Bala Dlamini, umuntu akaze akhohle ukwenza ivoice noma ivorce. Dlamini, yabasopa la ngimakuswela. Shala madoda. Hey Mahewu, yazi phela kade ngilalela lo mjida wakho wama word of the day. Hayi namhlanje ngithinta impela. Awufuni ukuza i-word of the day namhlanje? Maxwell, uDecember manje, uDecember ufuna imali, hayi ama-word of the day. Awu, Mahewu mfethu uwena nje wangifaka kulo mjedi. Wenza la Maxwell. uDecember manje. Yazona Dlamini, it's true na. Sometimes yazi ngiyangifisa ngathi angikusabi.
Sanibona bhuti. Ngidinga usizo la. Oh, molo bhuti. Ungabe udinga usizo lana? Well, le ndawo esenakhe kuyona ibikade i-empty. Ubani ondayisela le ndawo noma nifike nakha? Oh. Hayi bhuti. Kusesitolo lana akusikhona information desk yakule ndawo. Oh. Ubhuti uthi kumele ngithenge kuqala. Impela. Uyabona nasespa abavuma ukwenzela ucashback ongathenganga. So nami angikwazi ukuthi ngivele ngivule isifuba nje ngidedele indaba zala endaweni kungakathengwa. Yazi ucash anginawo. Hawu bhuti, kusebhakizini la. Swipe. Ngicela ngipha ama-flyers. Ngeke bhuti ngeke uswipe ama-flyers kuphela. Ukuswipe la ebhakizini kuqala ku-R50 kuya phezulu. Mhlambe wena swipe isinkwa nobhi abathathu. Ngicela ngipha ama-drink abe mabili. Enjani eshisayo noma ebandayo? Why ngizothenga idrink eshisayo bhuti? Eshisayo u-R25, ebandayo u-R26.50. Ngicela ngiphe ebandayo neshisayo. Good idea sir. Iphini elula kanje? Angizwanga bhuti ukuthi kunjani? No, bengisho iphini yakho ilula. Awuyisho ngiyezwa. Oh hayi, ithi 55660. Ithini iphini yami? Letha. Ithini iphini? It's 556060. Zase zaba u6 manje. Ithini iphini yami? It's 5. Angisayikhumbule bhuti. Ubona udayisela indawo? Ubaba ungwenye sithenge ngwenyeni. Uhlala laphi lo muntu? Umuzi wesi5 uma uqhubeka nje ushona le. Letha ama-drink ami futhi. Letha ama-drink ami. Usek, letha la nalo mshini wakho. Letha la. Mahew. Ngabe mina nawe sabangani noma ngabe kuthiwa awungisabi? Ngabe siyibona abangani. Ande Dlamini, mina hayi ngoba ngokusabi ukuthi udlama ngilithandi. Dlamini, mawubuka nje uEmma akekho muhle kakhulu for mina. Muhle kakhulu for wena. Kodwa ke nawe umuntu. Hawu, Dlamini, yazi ngithi uzothi nami ngimuhle. Indaba ubuzelana. Kade ngibuka izithombe zakho zasemsebenzini ziphathi yabo yokuvala konyaka. Umbuke Dlamini. Uyambona nje nawe umbuka ukuthi ngazi uthi unendoda enemoto. Wait. Wathi ufunayo Dlamini? Hey Mahew. Phuma kuleyo mcabango. Phuma. Too late Dlamini. Sengiphakathi. Yazi ukuthi bekumele abuye izolo wathi mina usezobuya next week. Wathi fule endoda enemoto and akasangiposta ngisho ngiposta kuma sisters. Ngithe phuma kuleyo mcabango Mahew. Well,
Yeah, Dlamini, ngabe nguyena umngane wakho noma ngabe kuthiwa nguSabi. Why ungibuza lokho? Ukuthi ngaheyo. Ngibone ngazi ukuthi la endaweni abantu bangihlonipha ngoba ngiyabashaya. So ingakho bengicanga mhlambe nawe umngane nami ngoba uyangisaba. Yeah, impela kunjalo Dlamini. Even noma khuzwayo unayo cause of lokho. You think wamthola ngobuhle? Wenzani maheyo? Uyaphe ngoba ngithe nawe wena ukho muhle. Yeah. But still, awukho muhle. Hayi nawe ukho muhle. Baba, uphumaphi? Kunini ngikufonela kodwa lutho awutholakali. Hey, mama. Yona ngicela ukukutshela iqiniso. Bengikidneshiwe. Dlamini kodwa yini? Okay. Mina mama noMahewu sidle lamakhekhe lawa aba nensangu phakathi ngephutha. Hey, yabona imini yonke. Besihamba sihlale etshalini. Imali yestokfela yona uyilandile? Imali yami webhuti. Yestokfela. All right. Ngoyilanda kusasa. Hayi, ngoyilanda kusasa mali. Indaba ufake isicathulo sikaMahewu ngala. SinoMahewu besawubhuti begazi. Yabona mohlanganisa amagama ethu kuphuma idlewini. Hayi. Simadlewu. Baba. Baba. Hamba ulanda isicathulo sakho kuMahewu. Okay, nginika isibhamu sami. Isibhamsani? Hey mama, yabona mina endaweni nenqwaba ezithi. Masani bangibone ukuthi ngidaweni zangu, bangangimazi. Isibhamu sami. Madlewu. Lachitheke wendaweni kwakhala bo. Yawe futhi. Utwana, uyazi ukuthi umhlaba wababa lona kungona. Hayi bo bhuti, mina yami le size lena and angene ubaba wakho. Wait. Uneminyaka emingaki iqala mhlawumbe uyiyona nje ingane yami phela I was wild in the 90s. Wena siyaphu ukwenza intayisela umhlaba wababa man. Oh, okay. Manje ke ulingenaphi lapho? Lalela. Ngizobuya nokandakanda mina ngizokupiliza yonke lento eniyakhala. Hawu, chips wena masipala man. Ubiza ba ngomasipala? Ubiza ba ngomasipala? Miyakele bhuti. Uzokwenzakalani mengamiyeki wena mabefu? Esami isibhamu ngisiphethe ngesandla. Uyothi ukhipha lesakho, popcorn abegcwele istrati mfana. Uyazi ngithi ukuthi le ngeke iphele kanje. Hayi, kanti Dlamini mongamdubula manje ingaphela kanje. Angisho ukuthi you must do what, but Fusek. Hamba la mhlathi wakho. Mina Dlamini Dlamini ubusho mina ukuthi ngihambe noma ubusho kuyena. Hawu mayo. Sengingasholani manje ukuthi ahambe wena. Hawu Dlamini, phela ububheke kumina ngenkathi uthi hamba mhlathi wakho. Mayo. Angiboni kahle wayesebehlweni. Amehla amayalinda le. Yasitronga abakhekhe mfana.
Kwenzakalani la madoda? Hawu, Dlamini usukhohliwe? Engikhohliwe, ngikhohlwa yini? Waza ngala Dlamini. Dlamini, yakhumbula izolo silele otshanini siqoqe sathini? Dlamini, yazi mina into engingayithandi ngami, I feel like impilo yami imndawonye and Emma is too good for mina. And I feel like angangishiya noma inini. Manje ikuphi ongawazi ukushintsha kulekho? Ngicabanga ukuthi kumele ngiqale ngithathe impilo serious kancane. Ubuka nje Dlamini, nginayo ngisho i-driver's license lena. Awu musukhala phela. Hawu. Musukhala. Sukhala. Dlamini, Emma, ubalulekile empilweni yami kakhulu. And I think ukuba akekho ngabe ngisiya biyabo. Hayike. Usho kumele ushintshe umshova wakhe. Komele impilo uyithathe serious. Wazi ukuthi mahe ufunani empilweni. Uzazi ukuthi uyapi mfowethu empilweni. Eminyakeni ewu5 uzobuke iphi nempilo. Ngiyafisa Dlamini, but angilazi ushintshe ukuthi lingeza kanjani. Awulula. Yabona. Ilula lento mayo. Yabona wento fanele uyenze. Ukubuka umuntu ophila lempilo le ofuna ukuyiphila. Bese uyamcheck ukuthi yini ayenzayo. Ufunde kuyena. Uzobona. Kuqiqi uzobusuyiphila lo mpilo. Mana Dlamini, wena yini ongayithandi ngawe? Hey, lento yokuthi ngazi ukuthi nginezitho eziningi. Angikwazi ukuphila kahle impilo yami ngibe free. Fanele ngizale ngilongqalaza ukuthi akekho umuntu ofuna ukungishaya, ofuna ukuyiphindiselela. Manje singakusolva kanjani lokho? Kulungisa izinto nabantu engaba wronga. Mina ngithe ngizozwana nabo bonke abantu engingazwani nabo. Usho njalo impela. No Bucks naye ngizozwana naye. Ikakhulukazi uBucks uthe angibabize size kwena namhlanje kuseni. Okay. Madoda. Ngike nganenza kabi phambilini. Ngakho ke namhlanje ngikhethe ukuthi nginibize ngizoxolisa. Usuphela nje unyaka khona sizoqala ozayo siqale ekhasini elisha kungekho ungazwani phakathi kwami nami. Okusho ukuthi sizozi-introduce kabusha ezifasazana sakho umngane obusha. Oh hayi. Mina ngubaxebule Jeffrey Mhlongo. Igama lakho uBJ Mhlongo. Impela ama-initials ami lawo uBJ. Hayi, mina nguwena ngabe ngiyibiza ngoJB Mhlongo. Kodwa ke next. Oh mina nguma kuswele inkinga ziyanda. Kodwa ngenzeni dludla. Awu. Zazikhona izinto madoda. Qhubeka bayo. Hayi, mina ke ngusibonelelo sabaphansi Dladla. Hayi mina nguNkanza ababili Junior Dlamini. Ameni uJunior umdala kangaka. Nake niyabona ukuthi indaba nginishane. Ngiyadlala madoda. Sejoyenza siyayihlula ingqondo. Ngiyadlala. Kanti Dlamini ubuthe uzosiza mayelana nalolu daba lalomlise kuthiwa uDona. Lo ufuna ukusiphuca ama-site wethu esawathenga kuNgwenya.
Hawu. Ngisho njalo. Usho njalo impela Dlamini. Hey, azange ngiyala lamakhekhe ensango engimadla so. Hawu, Dlamini. Usudakwa insango. Bucks. Ngiyasaka. Kodwa kunzima ungakushayi futhi. Kunzima man. Hello. Yeah, good man. Ubani lo engikhuluma naye? Ulibange nasho. Awulanda uDrake nje. Yes. Ubucks umile la eminyango. Sekuphele 30 minutes wonke emile la eminyango. Ngoba kanti wena umtshela ngayini ukuthi iphathi iqala nini? Ngitshelile. Izola ngimtshela ngathi iphathi iqala ngo-1. Namanje kade ngile ke ngamtshela ngathi kusele 30 minutes wonke iphathi iqala. Wathi ngomani umsho njalo? Ngiyele ngo-30 minutes. Yazi ukubuyela emuva ngiye ekhaya ku-15 minutes kanti nokubuya futhi ku-15 minutes. Hayi, ngcono ngisale sengilinda khona la kunokuloke ngehla ngenyuka. Okay. Uyafuna amanzi? Oh hayi, no ngiyabonga Lems, ngiwaphathile. And ngibone isinkwa ephaketheni lika Bucks. Ngafa lo muntu ufike ngabo 5 ekseni wazokhempa la. Baba, ungavumi lento stress. Usuku lakho namhlanje lokuthi urelax ube nejoy. Hey kunzima makhuzwayo. Kunzima abantu banedrama nokulwa. Kakhulukazi yena lo Bucks. Baba, relax. Yonke into izohamba kahle phathini. Baba uyafuna ite? Ngalijabulela mama. Hayibo Bucks. Ufike nini la? Kwangathulalela nje. Phela mina ngiyasihlonipha isikhathi se-invite. Man, yiqiniso ngempela ukuthi uDlamini angasaphuza. Ya, impela. Usamile ojwaleni. Umuntu uzwane kabi-ke noDlamini engasaphuza. Uyazi phela lento ifana njengokushela intombi isikhathi eside ingaqomi. Ithi mayisiqoma yona ikutshela ukuthi isisevela umshado. Ayisayigili yona lemgilingwane yemkhuba. Mana-ke Bucks. Kulesibonelo sakho, engabe uDlamini intombazane engasayigili imkhuba. Webhuti. Uthi njani mina? Hawu, nangu umuntu ezoshawa umcimbi ungakaqali. No Dlamini, angishongo njalo, umahewu ongifaka izinto emlonyeni wami. Madoda. Ngenzani kanti la kaDlamini? Senifaka izinto emlonyeni. Akuswele. Ngiyazi lokho oqeda kusho manje ubowenza ijoke. Kodwa ngiyithande bhuti, ungaphindi uyenze. Hayi, ngeke ngiphindi. Angiwaphinda ama jokes. Unlike you, ophinda ishethi elilodwa. Uthini wena? Sengimdedelile. Akwenziwa ke lokho la kaDlamini uyangizwa bhuti? Ngiyezwa mfowethu. Moko waphinda, uzophinda ukugcina sami sosuku. Bucks. Understandile ukuthi uthini? Uthi uzophenduka isiginci sakhe sosuku. Ngoba uzokushaya bese uyakhala. Njengesiginci. Angithi isiginci mawusishaya siyakhala. Understandile Maxwell. Bo.
Baba, kunento ezokwenziwa Aziz. Ngicela unga-overreact. Ngala-ke mama. Yini uku-overreact? Baba, uku-overreacta ukureacta kakhulu kuze kweqe. Ukureacta kona yini ngesu? Baba, ukureacta Ngala-ke mama. Mase kuthiwa esikoleni kuthiwa bhala phansi ukuthi yini ukureacta ngesiZulu. Ungathi Mina baba bengikusho nje ukuthi kulento ezoshiwo uAzize ngicela ungayithathi ngamawala. Uma msebele esiZulwini sokhuluma ngamawala yokureact useyekile. Hlukana nesingisi. Emma, kanti uzofika nini? Mahewu, uzofika lapho mase ngifika. Musuku ngixina. Yo. Awu Emma, ngifuna ukuba nawe sengiyakuqina. Ufuna ngibe nawe nabangani bakho, not just nawe. So Emma, ubukwazi nje ukuhlala nami nabangani bami. Sekwenzakaleni manje? Woza Mahewu man, hawu. Hamba, naba bekubiza. Ngizofika lapho mase ngifika. Uyeza Mahewu noma ngingenele endaweni yakho back. Uwadwa Qondela. Hayi, akukho. Uwadwa Qondela. Okay, Mahewu, sine show. Le i-right. Ungayithinti le. Ayisayodwa Qondela. Ayikuthatha uqondene manje. Okay, Mahewu, yabona ke ine show. Lokho nalokho ku-right. Ungakuthinti, dlalela lana. Hayi Dlamini, siyithim lana, musu ufuna ngize ngawe kuphela. Hey Mahewu, izwa ngami ngi-right man, ungawathinti lawa ngalana. Dlamini, trust me, I know what I'm doing. Mapetshesi, awumtshela. Ku-right lokho uthu. Idlamini, ngikhompyutha nani so ngeke ngikwazi ukunisiza mina. But mtshela, ku-right lokho uthu angithi. Mina Dlamini ngiyi-timekeeper kanye nescore, nami ngeke ngikwazi ukunisiza. Lungile Mahewu, yenza noma yini. Ayiyodwa Qondela. Awu, akukho Qondela. Time's up. Score 0. Kodwa Dlamini, uyazi mina nginenkinga yememory. Bengamele ungivumele ngihliphize izinto. Bucks. Kwenze njani? Dlamini, umnandi la. Wofowethu, ukhala nakho kanti? Cha Dlamini, futhi bengazi ukuthi kanti ukuhlala nabantu nincokole, nidle, kanti kumnandi kanje. Hey, we Bucks. Hey, we Bucks. Hey, we Bucks. Wangihaka ngiyakubhonya.
Oh, nasedamini. Oh, another round. Awukwame Bucks. Musu uyiveza ukuthi izinto eziright awuyijwayele. Hey, awukahle wena manje. Ngihephi mina la? Hawu man. Uphi Bucks, ngicela uphume endaweni zami yazi. Focus ala isimasnekini. Ya, okay ke madoda. Ngabona impela kumnandi bana. Kodwa ngamnandi kahle masingathola ukusatshwa lana. Lesithi ukuphuza phuza yabona. Ya. Hey, inkinga konzima ukucela uDlamini utshwala njengoba engasaphuzi nje. Nakuswele. Uzokufuna kanjani utshwala kuDlamini? Nakuswele. Uzofika unikeze ukudla, unikeze indawo yokuhlala. Uphinde ufuna notshwala futhi. Angishongo njalo musu ngisanganela wena manje. Hayi, ngisanokulwa madoda. Mina ngiya-enjoya la. Ngisho noma uthi utshwala bukho anginankinga. Hayi, uyabheda lo madoda layelana. Masakhipha 100. Isina right ngoba singathenga ibhodlela besithenga lo bhiyombadlwana bemnandi. Nakho nje wamulo ngane mali. Eish, mina inkinga nginawo cash. Hey, noma nginawo cash. Bathi uBucks unesitolo amsho unawo. So thenga Bucks kuzophesha kusasa. Ya, sophesha kusasa. Man, yazi. Ngoba nithi aninabo cash, swipe la ama-100. Mina ngizohamba ngiyothenga. Hayi, okunyeke lokho. Hayi, ngathi seniyisasa serious kakhulu endaba yotshwala. Kulungile ngikhipheni mina. Wenziwani la manje? Ubhasi ulaswipe ama-100 bese utshwala Dlamini. Hayi unamanga iplan yakhe lo uSgingi. Ubhasi ubiza mina uSgingi. Ngusgingi mina. Sanibonani Sibari. Yebo. Babe, sala la ngisayendlini. Hayi, shuthi uAziz unetype. And wena awuyona. Hayi well, kuyacaca. Unetype. Hey wena. Ungangibuki phansi phezulu mina. Uyazi? Oh mapetshisi, uthi akushawana lana, wathula umuntu engibulala. Wena futhi usufuna usizesigenceni. Hey, futhi. Sokubhonya mozoba isilima mina, uyazi? Angeke ngibe sona futhi. Akhuzwana. Nimletha kanjani lo mfana la kwami? Nibe nazi kahle ukuthi angamfuni. Babehlisa umoya. Ngizamile nami ukumkhuza uAzize kodwa uthe uyamthanda lo mfana. Akahamba umthandela le kude. Hayi la kwami. Mntaka baba, akamfundi lo mfana and usuku lakhe lokujabula namhlanje angiyifuni into ezomcasula. Athi ngikhulume naye. Sibari. Ngiyamthanda mina lo mfana. Anginandaba. Okay. Ay, nawe angihlula. Okay, kulungile. Akahlali. Kodwa uma washaya umuntu uyahamba la kwami. Siyabonga baba.
Hayi, wemadoda. Hayi, uyazi angikholwa ukuthi mina lo osezwana kanje noDlamini. Uyazi ngendlela engangimnyanya ngayo? Ngangimnyanya uMahewu, ngangawaphuzi ngisho amahewu. Hey Bucks, shothi wenza kahle wangagula ngaleza ikhathi cause wawuzodlani. Cause I'm sure imali yama yogurt wawungeke ube nayo. And why uzonda uMahewu if ungazwani noDlamini? Ka angithi uMahewu uyeyisa. Manje makwathi umbeke izandla uyaqhamuka uDlamini uyakushaya. Wena uyindoda enjani ehamba ichoma ukuthi ishawa yenye indoda? Awu angichomi siyaxoxa nje lana. Webhuti. Uma ukuthi ukuhlala nathi la sincokole akukujabulisi. Hamba mfowethu. Hayi ngizohamba mase kuhamba ubhili. Hlala ngentombi ke bhuti. Xoxa. We Mahewu nayi intombi yakho. Siyabonga baby, usuze wafika. Yeah, yena ngihlele, ngizohamba soon. Hayibo, uyapi manje ubungevuthi uzospend usuku namhlanje nami? Angisho ukuthi usuku lonke. Mahewu, ngeke ngispend iChristmas Eve la. Abantu engisebenza nabo baye emhlanga. Nami ngiyakhona. Kusukela nini ungaspend izinsuku zeChristmas nami? Mahewu, abantu empilweni bayakhula, befuna izinto ezingcono. And this is not better. You need to grow up and want better things for yourself. Or hey. I do want better things in life. Mahewu, wena ufuna ufana noDlamini. Iyona future yakho leyo. And ayikho bright but. Oh. Hello? Oh yeah. Ngeza manje. Okay baby, ngisacela ukuhamba nawe ke. Ay, ugqoke kanjena. Mahewu, siyemhlanga, hayi emhlangeni. Ngizohamba ngiyogeza ngishintshe. No, sebefikile sekulate. Ngizokubona mangibuka. Nini, ubuya nini baby? Hey, angazi. Bye bye. Me? Pause. Haibo. Kodwa Aziza. Ungenzelani kodwa kanjena ngikuthanda kangaka? Oh, uyangithanda. Ngithanda kangakanani? Hawu mama, into yozuyilahle, ifanqa lo thando. Yazi enze njani ngalolu thando? Hambe uzama imali, uimprove impilo yakho. Mhlambe singaxoxa. So uthi angivule i-tuck shop yesibili kuzoba right. Uthando unalo for mina, linganga ne-tech shop. I-supermarket. Azize ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda ukudla. Uyezwa Azize? uBucks uyakuthanda ukudla. Sengisholo ukuthi mase nisethe ukudla la ngaphakathi seniphaka, nikhumbule ukuthi uBucks uyayifela ngokudla. Hey wabhuti. Akuliwa la. Mangilwa bhuti uzokwenzani?
Sizokwenzani? Hey, mshaya khona uzobona. Msinhle. Mahewu, chill bro. Anginasikhathi chill. Wena mshaya khona uzoyinyela umdidi njengenkomo. Hey guys, hayi ngiyabonga kakhulu. Hey, siyangibulala le ndoda. Kodwa khona wrong wena. Yabona kuba sikho la Dlamini, ngabe kusakaza ka2 empama eshisayo. Ayishaya intombi yomuntu. Mahewu. Mahewu mfowethu, ungabusakhala mfowethu, ukhuleka ngiright. Akakhaleli wena. Mahewu, ncese dog, ncese dog. Siyabonga ngokuthi nisivakashele emcimbini wethu kaChristmas. Okuzolandela manje uvulo kwama-present. Hawu, kanti ama-choice asethede aphuma nini kulo mcimbi kaChristmas? Ulate manje. Bamswele, usule behlekene ijoke yami. Akekho noyedwa namhlanje othenje bucks. Thula. Go. Good. Le present le ivela kuDlamini iya kuMahewu. Awu. Ngiyabonga Dlamini mngani wami. Alidlala ingoma leqhitheke hewu. Hayi Mahewu asakadansi manje. Mfazi udlala ingoma ngiqhitheke manje. Hey wena man, oy woza la. Ubani ophusela umuntu? Usedi nje. I-present elandelayo iya kuDlamini ivela kumapentshisi. Sibonge pentshisi. Le present elandelayo iya kuMaxwell ivela kuMahewu. Le present iya kuMlisa Mzizi ivela kuAzizi. Hatha fundi noma ku last minute. Awake Dlamini bot. Le elandelayo isuka kuMaxwell iya kumapentshisi. Hey, bag. Nice man. Angithi wena usijoyine late. And so sangakwazi ukuthi kunikeze kwakho nawo secret walabala. Hayi. Kulungile Dlamini, ngiya understand. Hayi, kanti mina ngumkhumbulile uBucks umngani wami. From me here to Bucks. Vule mngani wami ubone kufanele lapho phakathi. Hawu, ngiyabonga mngani wami. Hayi Bucks. Hawu, i-jackpot kanti. Hayi Mahewu, ihlaza nje lento. Ngibonga ukuthi nezile sazo celebrate unyaka ndawonye. Sibonga ukuthi size safika la. Unyaka ubunzi. Kodwa ke sikwazile ukuthi size siuqele. Umama uyayathi uma kuphela ushansi fanele sijabule ngoba uma impilo ithola ushansi ibanzi. Ngakho ke sengizokhipha iphuzo manje. Ngizocela ukuthi siphuze size sihambe singaxabananga. Hayi,
Kanti ihewu seliphuze ngokwanele manje. Azize, awulethi ibele ngincele ngilala. Awukahle wena uyiphathe kahle Mahewu. Okay, lethela khona. Hey Mahewu, boss ambulance. Boss. Man, bakhiphe absolute. Manje uDlamini wakephi nendawo? Hayi la eBig Beach. Wena hayi so ifoni kaMahewu le. Hello. Sicela unikeze uMahewu ifoni bandla. Hawu. Ulele flat and kubuke ngazi ukuthi kusakude avuke. Ngicela umtshele mevuka ezizongibona ngila estoksini entuzuma. Hayibo. Ufunani manje Stokesini? Ngiboshela i-drinking and driving. Ngicela umtshele mevuka engiphathele into yokudla nento zokugeza. Ngiphelelwa ibhetri lana. Mana. Uboshelwa i-drinking and driving kanjani ungenamoto? We baba awume nemibuzo eminingi. Hayi hey ungakhulumi nami kanjalo. Ngizongamtshela mina uMahewu ubhadle lapha uMoyislip. Oh, okay. Inkinga ukuthi labantu abengihamba nabo bese bedakwe kakhulu base bacela kube yimini oshayelayo. Baphi manje labantu obuhamba nabo? Abayibambi incingo. Cela utshela uma Dlamini ubaloyo. Hayi. Umuntu odayisa ngemshwarensi lala.